Ngelele babukeli beSelect Africa TV igama lami ngikwazi wakhe nguThobisani ngwakamthembeleyo yanjabulo ihora bafowethu namhlanje nginiphathele indlovukazi nginiphathele umuntu omuhle nginiphathele into enenza ukuthi inhliziyo ngiyase niyaharela ngicela nihlale phansi nithule nilindele nakho kuhle nginilethele khona bafowethu njengoba bese ngishilo nasi isiphalaphala nansi into enhle bafowethu nansi into yezwe imbali zezo bafowethu Queen Loli sawubona sisi ngikubingelele ngikwamukele kwiSelect Africa TV. Ninjani botwami? Siyaphila sisiwami njani wena? Ngiyaphila nami. Mfowethu sengihluphekile abantu bethi hora sicela uQueen Loli, hora sicela uQueen Loli. Babukela beSelect Africa TV nginayo bafowethu namhlanje intokazi engivakashele. Hey bafowethu, ngibhabhelela eGoli bafowethu sengifikile qathatha ngayilanda intokazi ngihleli nayo namhlanje. Nkosazana, Babazi, ngaze ngahlupheka. Yazi ayinhle lento. Ubani ufisa kuba yimina bafowethu? lalela ngikuchazele. Yama. Nawe kodwa uyezwa nje ukuthi iyabona nje le combination. Angesho kodwa ukuthi ngithini kodwa nje. Sesilelizwe leli asibambe. Awu ngaze ngaphila kahle ezweni. Hayi. Awesoni wemali. Ezweni wemali. Sisiwami, ubani uQueen Loli? Bakhala abantu mfethu. Bakhala abantu bathi iphi lentokazi sicela silethele yona. Ngicela ungitshele ubani uQueen Loli? uQueen Loli manje. Nice. Si life guys. Si life. uQueen Loli intombazanyana nje yase KZN. uQueen Loli uzalelwe eMaritzburg, Peter Maritzburg. Endaweni yaseMpumelelo. So ngokukhula wakhulela kwaMaphumulo. Kwangona. Yebo. Bathi kwantaba ikhala amanzi. Yes. Njengoba ubona nje nami ngageza kuzo lezo ntaba. Uyabona nje. So uQueen Loli ke wakhulela kwaMaphumulo endaweni eyamakhaya. Ngumkhaya kakhulu ke but ose upgradeile. Okay, umkhaya osezingeni. Osese kuleli yazinga. Yes. Queen Loli. Ubani uQueen Loli bamazi ngobani emakhaya bamazi ngobani eMaritzburg bamazi ngobani kaMaphumulo and ufunda kuziphi ikole emayifunda ngoba abantu bakubona lapha phezulu mhlawumbe emawususha igama lakhe hayibo lo muntu besihleze semfanisa mathi uyena mase ngihlangabezana kakhulu nezimo ezifana nalezo kodwa ngisase busy ngizama ukubuilda ibrand yami endaweni ehlukahlukene because ngahambe ekhaya ngimncane uma washona ngina 6 years from Peter Maritzburg ngahamba ngayohlala kaMaphumulo kubo kama. So bagcina kuyile ntombazanyana encane from kaMaphumulo ngase ngihamba ngeGoli ngihlalile eStenga ngihamba ngaye eGoli ngaze ngicina sengisepitoli. Kukhona lokho ukuthi mangabe ufika endaweni abantu abakwazi ene kungizwisa ubhlungu because ngingane ama memories obungane awase Maritzburg. So abantu mangabe ngihlangana nabo uthola ukuthi umuntu ngiyambona kodwa akangiboni qobo ukuthi ngubani. So bese kuba ile yanto ukuthi kumele ukuthi ngiqale phansi abantu bazi ukuthi unomfundo use uQueen Loli because mangabe isikhula of course ngakhetha indlela eyemculweni. So abamazi uQueen Loli bazi unomfundo abamazi bazi uQueen Loli kwamanye amazwe. So I'm still fighting ukuthi kube nale yanto leya yokuthi abantu bazi ukuthi unomfundo lo wakashezi ozalo umashezi kade ehlanya kakhulu make ubehlala neOkapi la ebeleni. Ubedayisa utshwala eqashisa ebolekisa ngemali. Okay. So into zakho ubeyibambela nje. Ubeyiqondisela nje ube nobhushu imvubu uOkapi. Yes. Akho ndoda ngedlalela kuyena. Hayi lalela. Mina ke futhi ke ngivision yakhe eTimes Weka 10. Awu. Othi nje na uhleli nje la kuba ukuthi ama bodyguard ala eceleni kwakho. Nkosi yami. Kodwa ngikwazi ukuthi ngalimaza bakwethu ezweni. Ezweni nawo ngaze ngaphila kahle. Ngeke ingane zakwethu engilimaza bafowethu namhlanje nginoQueen Loli kwiSelect Africa TV intokazi engivakashele. Sisi wami uyakhula ke kaMaphumulo uze ungivele eJoburg. KwaMaphumulo ufunda kusiphi ikole? Ngifunde
eprimary kuthiwa idingizwe. Okay. Umaphumulo mkhulu. Yes. Umaphumulo ngathini indawo or idolopho ukuthi sithenga kulona. Yes. IKranskop umaphumulo or iGreat Town no mistake. Yes. So kuneyigodi ngegodi. Yes. Mina ngise emahlongwa Oh, ngaphansi yeah. kwenkosi uhlongwa. Okay. Iyona ke inkosi yami leyo bekade ngithi noma ngabe kuthiwa ngigqokile njengetshitshi ngoba ngathi mangabe ngisuka edrobheni ngafika nga-adopta isintu sakwamaphumulo. Ingakho mangabe ungibona ngigqoke kanje nawe uyabona ukuthi manje lo muntu wesifazane upresentable. Yes. Kukhona lento le akayipresentayo. Yes. Ngiwumuntu umntwana othanda isintu, ngumntwana othanda amasiko. Through weeks back ngibuye kohlaba ekhaya koma. Yes, yes, yes. Bengesika ukuthi kwenzakalani bekubonga nje idlozi. Okubalekile lokho, yes. So yeah, uQueen Loli wakhulela khona ngafunda eDingizwe primary school, ngasuka eDingizwe ngayofunda eMzwangedwa. Yes. High school. From eMzwangedwa high school ngafunda grade 9 no grade 10, grade 11 ngafunda eNtunjambili high school. Yes. Ukuthi siseKranskop. Yes. So yeah nje ukufunda nje kwami lapho ngidropa out ngifunde mhlawumbe 6 months esikoleni kodwa singakhuluma lokho ngaphandle kwecamera or nakudinga ukwazi phambi kwabantu. All right, isisiwami. Okay. Uyafunda uLoli. Uyamove eJoburg. Yeah. Yes. Bekuyilento leyo ukuthi ngiyafunda 6 months mhlambe ngoJune, July sengidropa out. Ngoba into yomusic, yomculo ibikumina. So ngithola ama gig uzokuthiwa ozoperforma endaweni ethile. Asambe kodwa ngaqala as i-dancer. So mangiperforma bengiperforma as i-dancer. Ngidensela abantu nje amagama amakhulu ku-industry osisikele Khumalo, oAta, oChomi, but sengifike ngalena ke eGoli. So ngala nje bekuyileyo into ukuthi lo mntwana lo uyahlupha, uyafaila nasesikoleni, uyadropa out usebuyile futhi uzoqala unyaka phansi. So ngase ngisuka ke ngala ngayeGoli. Ngiyazi indaba zomculo. Ngithathana nabaculi ababedumile. Kusho ukuthi banamabhizinisi sebekhulile like oMsawawa, oMkharimbe. Ngangisase umntwana futhi ngaleso sikhathi. But babona that potential. Madlisa ukuthi no wena you can be the modeler, you can be the dancer. Njengoba ngimude ngingqonde intokazi. Ngangimude from ebuncaneni kodwa ngimncanyana ngomzimba. So ngangijiva kuphuka iqolo. Jiva phuka iqolo. Wangena kumculo wabadensela labantu subabalile. Wagcina uLoli sengena yena emculweni ke manje. Yes. Okay, ema ungena emculweni mfowethu. Bakumukela kanjani abantu? Ngoba phela kunalezimo la uthola ukuthi khona mfethu kuba nzima kulendlela yeindustry. Yisiphi izinto ohlangabezana nazo kulendlela mfethu? Ukuyeka kwami ukudansa, ukugida, ngigidela abanye abantu. Kwaqala kwastopa ngina 17 years. Ngase ngiqala ngidecide ukuthi no ake ngizame ukurecord yami single because abantu bengithi noma ngijiva ngumajivana bebeloke besho ukuthi hayi man izwi lakho iphimbo lakho yazi ukuthi ungaba umculi uphiwe because bengicula ke bengithanda ukuhlabelela esikoleni mangathiwa into engangiyiperfecta ongiyenza ibe perfect bekuqamba kuassembly. Bekuhlezi kwaziwa ukuthi mangabe kuthiwa nje qhuma lethu amashezi nomfundo nawo ngeqhuma akhupho. No principal bengibiza umashezi ngiqhuma. So kwase kufika lesa sikhathi ke sokuthi cha ake ngizama ukurecord yami single. Ngayirecord single yami abaningi bayazi ithi fihla namadodeni. Okay. Waze wenza music video ngalo lento izana. I-trend kakhulu ngaze ngashuthi music video futhi hayi la Gauteng or Cape Town. Yes. Mawubheka lo music video yabona ukuthi this is Table Mountain iqhamuka nje ngiqhamuka ku Table Mountain. Ngane yakwethu ngiyayazi ngibukile and ibe mnandi kakhulu. And kunalento abayilindile abantu. Esiyayo ke kuyona ababukele emakhaya ngoba kuzothiwa yini le ntombazane ihleze
ingaqoki bathi ayigqoki kodwa mina ngisuke ngibona ugqokile intwana. Okay, siyaqhubeka ke mfowethu uyenze leyo single track idla abantu kuphinde kulandele ezinye izinto ozenzayo. Yiphe enye ialbum owayenza noma iziphi ingoma ezinye wazenza? Ngisebenze kakhulu nama artist kusho ukuthi umsangano wami mina bengizenzela nje angijahile. Noma bengirecorda noma bengijiva bengibone ngazuthi mina ngobumina ngenza into ukuthi ithanda uyazi into mangabe uyithanda even when you're not moving, when you're not going anywhere awuzibona ukuthi awumove. Yes. Into mangabe uyithanda noma ngabe kuthiwa uyaluza wena ubona ngathi uyawina. So bekuyinto bekuthi yazini ngisayenza lento yami futhi ngibest kanti angibona ukuthi behind kunabantu abangiphushayo abayithandayo lento yami. Njengoba ngitshela ukuthi lento le yaqalisa egazini mina ngikhulele emakhaya ngafika nga-adopta isintu nga-adopta isintu ngasekhaya ibhluku aligqokwa. Intombazane nje egqoka ibhluku alifakwa urepresenta enye into kodwa fika ngasekhaya ufaka isikete esiveza iqhezu uyintokazi yakwenu. Lalela they believe in ukuziveza ubuntombi bakho ukuziqhenya ngobuwena. So mina ngangiyithanda kakhulu leyo nto ngibhincitha lami elihlephulele eliveza ithanga la ngithi ngesipeletu kwakunalezi impeleti ezinkulu ngithi ngesipeletu ithanga lami livele lithi ngihambe ngamabelami mhlambe ngifake ivest kodwa lisi through ngivunule ngiqedile ececeni emvalelweni ngizofika ngihlanganise bengithanda ukuhlabelela namanje ngisathandayo makufike mina nje emvalelweni kuyacaca. Ingakho lengoma yami ethi fihlana amadodeni ayisho kahle kahle ukuthi fihlana amadodeni ngoba ngiyawathatha ngilento le ethi noma nginganakile ukuthi sengiyamosha kodwa vele kube sengazuthi ngiyamosha kanti mina benginganakile ukuthi ngiyamosha. So mangabe ngithi fihlana amadodeni kuyaye kube ilento le yokuthi sise clubini ukugqoka kwami ngirevile ngifeel comfortable with it and self confidence it's much important in a human's body, in a human's life. So mina I'm that one person ukuthi mangabe umbhekile yabo nginezibuko all over endlini yami ngoba ngithi mangabe ngibuka kulesi ngisho ngithi manje izophuma into yakashezi inyathele futhi kuzocaca anginendaba ukuthi omunye umuntu uthini uyibona kanjani. That's none of my business as long as mina ngihappy ngakho and indlela engikhuliswe ngayo isintu isiko ngifihlile inkomo yami 1% I mean 100% ngeke uze uyibone. Ibele lami ngeke uze ulibone ngaphandle ngoba manje angiseyona intombi. But one thing engizothi mangabe kune video yami etrendayo ethi khululeka wema khululeka mawa wema khululeka. Oh mama ngafika eMandeni ngangigqokele nje ingubo yami nobuhlali bami ngafika ngiyangithanda ukusupport omama laba abadayisayo badayisa amazambane abadayisa ngifike ngibanikeza imali ebese ngivusa ingoma nabo ngoba bangikhumbuza back komalume la engikhulele khona. So ivideo yakhona nje bitrenda baze bethi intombi iphelele omama bethalile bekikiza bethi intombi iphelele ngoba lento le ikumina and ngibonga kakhulu ngihlale ngithi uNkulunkulu wami kukho konke ngibonga umzimba ongiphe wona because ngithi mangabe ngiyathela abantu bese beyitshela ukuthi itshitshi beyitshela ukuthi isho ngesitho sayo sithothombanayo icellulite. I'm very proud of myself mina. Wow. I'm so proud of myself. Select Africa TV bafowethu nginaye ayisitho bafowethu sinjalo nethanga linjalo umzimba wakhe unjalo njengoba ezichaza ingane zakwethu bafowethu uQueen Loli ngimlanda phansi kamaphumulo kodwa namhlanje sila eGoli ke siphumulele nje nayo intokazi sihlalele sisiwami si relaxe ngibatshela ngithi Select Africa TV ifika noma la wena osuku sithume khona. Okay sisiwami bathi abantu ekhaya bathi abanye abantu abadala bethi lengane ngendlela egqoka ngayo mhlawumbe usukuchazile bathi ngendlela egqoka ngayo akukho right kulezimo esuke sikuzona these days thola ukuthi ingane ziyadlwengulwa ziyabanjwa kwenziwa zonke izinto lezi wena uthini ngale nto or uma uhlangana nabantu iziphi ingqinamba ohlangana nazo noma bazikhulumayo kuwena ezosukuqoqe ngale ndlela osukugqoke ngayo? But
as ngikhula kule industry onje ngikhula as umuntu wesifazane ziningi kakhulu izimo engihlangabezene nazo. Either ugqoka ijini, ugqoka intracksuit, ugqoke isicebhezana, ugqoka ishoti. Indoda nje mangabe ithi ifuna ukudlwengula, iyadlwengula. Yes. It doesn't matter ukuthi ugqoke kanjani. Ufaka isikete eside or wenze njani, indoda mangabe isifuna ukudlwengula iyadlwengula. Mina izwe ngibuya kulona. Izwe ukuthi umuntu wesifazane uyayigqaja ene uya embracewa man, uya praisewa. Umuntu wesifazane mangabe ugqoke kahle umuhle uyabatshazwa. So njengoba ngikutshela ukuthi mina ezweni engikhulele kulona ngithi mangabe ngifika ngingagqokile abababazi uthi hawu akagqoki cha. Kunalokho njengoba ngitshela ngithi omama babeshaya ihlombe bethi intombi iphelele. Yes. Beyitshela ukuthi lapho ngumama nginomntwana indodakazi una 6 years this year. Yes. Kodwa the way kungakhona namhlanje emhlabeni umuntu wesifazane usephenduke ibhubesi. I mean usephenduke inyamazane phambi kwamabhubesi. Ingwenya zihlezi zitaste asisakwazi ukuzi expressa, asisakwazi ukuziveza ukuthi amasiko ethu abaningi bayawalahla because of indlela ukuthi abantu besilisa basitreata ngakhona. Ngihlangabezene nezimo enjalo. Igama lami elithi Queen Loli if ubungakalibuzi. Igama lami elithi Queen Loli liqhamuka lapho. Ekuthenini ngathi mangabe ngisuka ekhaya ngizohlala la eGoli. Kwaba yileyo nto ukuthi aba understand ukuthi ngibuyaphi. Yes. And as umntwana ozaziyo bengiqoka noma kanjani. Ngigqoka ingubo yami encane ngigqoke ziningi izimo engihlangabezene nazo. I don't wanna lie to you ukuthi there's no need ukuthi ngichaze. Akekho umuntu ofuna ukuzwa ngaleso story as umuntu wesifazane kumele nje wazi ukuthi ufunani. Nobody wanna know about your story. You will tell your story but ekugcineni angeke uze uye ndawo nazo. Into kumele ukuthi uyenze ukuthi nje uqine ezimbokodo. Wazi ukuthi ufunani. Mina ngihlangabezene nezimo ngibizwe ngamagama e-taxi rank. I'm one of abantu besifazane ukuthi bake ba ripwa off ugqokile isketi ngoba nje ubugqoka isketi esincane wa ripwa off erank MTN rank. Yes. Ama taxi driver esho noma yini. But angizange ngize ngivumele lokho ukuthi kungidestroy on what I wanted to be. Angizange ngize ngivumele lokho ukuthi kungehlise. You understand? Kunalokho I'm where I am today because ngakuthatha ngakuphendula inhlakanipho. Ngayitshela ukuthi okay, what is the solution? Ngizohlala endlini ngoba nakubangidabelela iskete rank. Ngizohlala endlini ngingaphumi, ngizokhala. Kuzongisiza ngani? Akuzongisiza ngalutho. Lolu nayo nje intene mfethu othola ukuthi uyayigqoka ifika la ezansi noma nje i-dress nje ke sithi i-dress beside i-blue yabo i-dress. Nginayo. Unayo. Kodwa akuyona into mangabe uhamba lapha uzoyibona into engaphakathi esiketini. Oh yisi through. Oh inhloso yakho ukukhombisa noma mhla. Inhloso yami ugqoka nje mfethu angizwani uyabona njengamanje sekuthi ngivele ngikhumule. Ngizwa kahle sisi wami. Sekuthi ngikhumule. Ziyangisinda lezi zinto. Mostly ngigqoka amabhayi. Ngibopha ibhayi ngiyazi ukuthi mangibopha ibhayi ngishayela umoya nanokucabanga ngiyakwazi ukucabanga kahle. Mangigqokile ngiba depressed.